angeke ngihluphe, ngizoyazi indawo yami. Nangelanga lomhlolo angeke ngifune ukuziveza, ngizoyazi indawo yami. Hey, ubathe unkosikazi wami uyakuchazela ukuthi hey mina ngathelwa ngenyongo kaDladla, ngishadile, ngakhishelwa inkomo bhuti, ngiyaxolisa ngishadile. No, hayi ukuthi ngifuna ukubhidliza umshado wakho, nethi nje mina ngithathe njenge-spice. Yazi lamadoda ancenga onkosikazi babanye bantu. Ngiyanitshela na, kaSathane nendawo yenu 120 degrees Celsius. Nendawo yakho 120 degrees Celsius ilinde wena iyashisa, ngathi futhi uSathane angafaka izinkuni namalahle kakhulu, kuvele kushise kakhulu. Ngoba yini into engazwakali lapho? Hayi, ngiyabhora.